Bingelele eNingizimu Afrika, igama lami ngumzwa bafethu Singamankentshane. Njengoba nibona nje bafethu sihamba ke nobhuti wami uNgiba ngalana. Bafethu uma uqala ukufika kuleli khasi sicela uchofoze usubscribe button, ulike, ucommente, ushare ukuze nabanye abantu balithole lonke lolu daba lolu. Kungasaba ukuthi mhlambe selitholwa wena kuphela. Siyacela nenze njalo. Ngokwenza njalo yobuyibekela amathubeni ukuthi umsebenzi esiwufakayo noma ngithi umsebenzi esiwuposta kuleli khasi uqala ukufikelela kuwena ezandleni zakho, noma mhlambe usheshe ukufika uthi mawuthi uvula nje ipage laphana ku King Zoso TV uvela uqale nje umsebenzi ungene kuqala. Siyacela ke bafethu ukuthi nisiqinise amadolo nalapha kuma comment bafethu. Ama comment wenu asiwathathi kancane ngoba sinesikhathi sokwafunda. Amaningi wawo ama comment ayasikhuthaza futhi ayasiqinisa, esenza nanokuthi sibe nesibindi sokuthi iSouth Africa njengoba yonakele kangaka nje sizoyiguduza sihambe yonke size sifikelele nalapho kungafikeleli khona umuntu. Thina singamankentshane kayikho alukho udaba esingakwazi ukulixazulula, noma ngathiwa udaba luni, noma ngathiwa inkinga unankingani lapha ekhaya. Bhala lapho, ubhalela uKing Zoso usho ukuthi unenkinga ekanje kanje nakanje nakanje. Siyawabona ke nama comment athi wona bafowethu nicela i-contact number. I-contact number nakona into esisayihlela ke njengamanje, sisayihlela yonke into bafethu, sizoyihlela ngendlela esihlela ngakhona konke kogcina kuqondile ngoba sisayingane bafethu nathi sebancane. Siyacela ukuthi nambe nathi nisigqugquzele sikwazi ukuthi bafethu silungise yonke iSouth Africa njengoba ingcolile kanjena. Lana siphethe nanangusisi lana, udaba lakhe ke usichazelile ke thina ke ngoba asiqala ukuhlala naye njengamanje. Uqale wasichazela, wasibhalela, salifunda lonke udaba lakhe, sagcina sesilibuka nomfowethu lana, silibona sabona ukuthi okay fine singakwazi ukuthi silokhu nje silungise kanjani. Kodwa ke njengamanje sizomnikeza na ithuba akwazi ukuchazela nina ababukeli emakhaya, sikwazi ukuthi okay mhlambe singalungisa kanjani yabo, ukuze sikwazi ukuthi nathi okay silungisa kanje nakanje. Siswami uyaphila? Yebo ngiyaphila njani? Siyaphila. Igama ubani wakabani udabuka kuphi? Igama nguAyanda Ngakalembede, ngisuka le Mlazi. Kodwa yebe ekhaya kuse Richards Bay. Okay. Usisi usibhalelile salifunda udaba lakho, kodwa ke manje sicela uchazele nje ababukeli ukuthi mhlawumbe udaba lakho lihamba kanjani, ufuna ukusizwa ngani, usithole kanjani futhi wayithina. Ngitholile ukuthi ngihlezi ngilandela indlela enisiza ngayo abanye abantu, nami ngabona ukuthi nginenkinga, ngcono ngibize namankentshane azongisiza. Yebo. Udaba lami lumkanje, ngathenga into ayikaze zifike kuze kube manje. Ukuyithenga kwami ngathenga inwele iweave. Yebo. Iweave ngayithenga kunomngani wami owayengdirectile komunye usisi odayisa ama-weave. Bengithenga ama-weave awu2 o30 inch. Ngithengela mina nosisi wami nje bangizogoduka ngekhaya. Selokhu ngimfonela ke ifoni, mangimfonela uyayibamba kwesinye isikhathi esakekho ngoba uyena okufanele ulisangilethela ama-weave ngoba uyena owayengixhumanisile. Nalona ke umnikazi wama-weave yena akayibambi ke inhlobo ifoni yami. Ama-weave ngiyawadinga futhi abe ngiyagoduka ngekhaya, ibirthday yami na next week njengoba ningibona nasekhanda nginje anginayo into yokufaka ekhanda, bengithembe wona lama-weave. Mawuthi sisi wami uthenge ama-weave uchaza ukuthini, uchaza uwathenge kanjani? Phela uyayithenga into uyibone efonini, bengaze ngwabone ngosi, kodwa ngoba lo muntu obengitshela umngani wami ukuthi unayo umngani odayisa lento engifunayo, uyena ongixhumanisile. Yebo, kodwa ngumuntu engimaziyo. Nenwele ziyadayisa online? Ayikho into engadayisa online. So ulokhu njana umngani wakho lo, ubumthemba ezomngani? Yebo, usake wayithenga nini weave yafika kuyena? Owagqokayo nje ngibone kuyena ngawathanda uthi wathenga kuye lo sisanyalele kuyena. Isikhathi singanani lento nje? Mhlambe ngangiwathenga kophela kwaphela August. Yeah. Njengoba seku December manje. Lutho.
ngifuna ukuthola la bathini uma umfonela yena ngakho uthini kahlahle bebeyo order ama-order bemaningi kade bese-China bahlezi nje besho lezo tori kade beyo order bazobuya uma bebuyile bethi hhayi mangilinde mina wavele ngangishilo ukuthi mina ngifuna ukuhamba naye ekhaya ngoDisemba ngisebenzisi wami behlezi bengilindisa bethi angilinde xatshani ngibuye ngikhohlwe ngikhumbule imali wayifaka yonke ngayifaka yonke imali imalini wayifaka ngafaka u-7,000 ngoba u-3.5 iyodwa yebo yo bakuskeme 7,000 yebo iyiphi imizamo mhlambe sisoko wayizama mhlambe eminye ke mhlambe uthatha inyathelo zalento ngoba phela ngiyacabanga ukuthi thina mhlambe sabantu osizwe mhlambe manje noma ngike ngazama phela umngani wami ngiyakwazi ekhaya lakhe kodwa ngisho ngimfica uyangehlisa nje umoya ukuthi angirelax iwave ngizoyithola ayikho enye indlela engingazama ngayo ngaphandle kokuthi ngicele namankentshane ningisize yini yenza ukuthi angithi abanye bathi bafuna ama-deposit wona yini yenza ungafanga noma at-least i-deposit uyi-deposit yombili lama-wave lawo ngangingayitshensi kuyoba nje ngangenzela ukuphuma kuyona ya ngangingayitshensi kuyoba nje kube ngangazi ngangofaka i-deposit usakwayenza nona sisinto kanje mhlawumbe wathenga into online iyagcina ifike ezandleni zakho usithathephi isibindi sokufakela sokuthenga into online uyifake yonke futhi imali inkinga mawuthemba umuntu yebo ngangakwenza ngithenga online kodwa kulezi zinto koShane kwafika ke bengayitshela ukuthi nomuntu okwaziyo wantu yakwazi ukuthi aqole umuntu omaziyo and uhleze eyifakile inwele so umuntu uvele westyle yebo yo unabufakazi imali wenza kanjani wayithumela nge-account wamane cash yebo ngayithumela nge-account ikhona iproof ungcono uma une-proof ukuthi nasebenza nge-proof isikhathela abantu abafika la umuntu afika akhuluma amanga ya and sacela usivezele iproof leyo lawa ukhokha khona and futhi okwesibili ukhulume iqiniso ngoba phela yabo uma uzofaka amanga kule nkulumo yakho sithi masifika ngale mhlambe kumngani wakho ngoba nithi nabangani esesitshele enye into mhlambe ungasitshelanga yona soba nenkinga egcineni nayo imali ngomsendela hayi ngiyayibona hayi nayi bafubuka lawo lo ngomsendela umngani wakho noma yebo umngani wami kodwa futhi nalo dayisamawuvi besihlezi sixhumana naye ngisendele ethi awuyithandile ngoba phela izinto ziyashintsha imali kodwa yafika kuyena yebo yafika waconfirm ngoba besikhuluma naye yebo ayilula kakhulu ugcineni ukhuluma naye umngani wakho umngani wami efoni nje mhlambe ngicina ukukhuluma naye izolo namhlanje angikakhulumi naye akana nkinga uyayibamba nje uyayibamba icall sikhuluma shelokho akushoyo phinde kuphele kanjalo angicasa ke zama ukumfona mhlawumbe ngale number enye into engasisiza uDomdala ukuthi mhlambe simfonele ube umuntu ongazuthi uzothenga iweave udayisa ama-weave yes hayi lokho sokwenza ake siqale sifonele umngani wakhe sike sizwe ukuthi yini ebambile yini into ebese ke masisuka lapho sizofonela umnikazi enqobo odayisayo lo dayisayo sokuthi senze ukuthi sithenga sikwazi ukuthi sithole yena ngqo ngoba umuntu obalekile la yilo dayisayo njengamanje ngiyambona nalo amsendela imali okumngani wakhe ngoba vele uyayibamba incini umuntu njengamanje kubalekile ilo umngani nje okay so ngiyacabanga mhlawumbe uqinisile ya shothi ngifuna inamba yami asiqale sifonele lo umngani wakho okay nayi inamba yakhe okay ukhulume nomngani wakho ibamba manje sokusiza kuleyo ngasabi thina
sesihlangabezene nenkinga enzima kakhulu. Hello. Yeah friend. Yeah, friend, unjani? Ngiyaphila. Oh yazi ngiyakudinga phela ngidinga inwele ongifuna ngigodwe ngenze njani? Njengamanje ngisegoli but next week ngizobuya naye lo sisi uyathembisa ukuthi useyabuya lapha eChina. Oh okay friend ngithembe wena mfethu kufanele ngihambe and uyazi lezi ezinye inelo akuzona ezami. Yeah ngiyazi Next week ibirthday yami futhi. Yeah no just relax nje because nami uyabona ukuthi lo muntu vele ngithenga kuyena so nje hayi kuleke. Okay chomi alright ngizokubona masubuyi. Alright yeah next week na kanjani ngiyabona. Kodwa kade ngilindile chomi sekuyazwela. Yeah nami ngiya-understand asithanda. Alright ke. Okay mama ngiyabonga sho chomi. Ngamuzwa ke. Kodwa isound yakhe ayingeke ayinginike ukuthula. Unamanga. Awungiphi number yalo sengifuna lo dayisa ngizokhuluma nami lo dayisa ngiyamuzwa ngeke unamanga lo muntu. Oh lo dayisayo. Lo dayisayo ke manje sengifuna yena hayi lo uzokhuluma nami uqobo. Hawu uqola uThomi nizwana naye. Umngani wami weminyaka sikhule naye. Hawu mfethu. Hello. Yebo njani sisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngikhuluma nomfana futhi la sisiyazi namba yakho ngithole komunye usisi la bengidinga usizo lwakho kanjani? Yebo ngilalele. Khona manje ngifuna ukuthola umuntu wami weave yabo. Hlobo luni le weave straight noma Markel? Hayi ngathi lo Markels ngicathi wona sesitylini Markels. Ufuna bani inch? Angazi kube kanjani? Khona phela uthola uthi 8 inch, 10, 12, 14. Yiphi ukuthi ufune bangakanani? Yiphi rate mhlambe efika ebizayo nje right? Ngicabanga ukuthi engathola le ka 3000 ebo 12 inch. Hayi urathi u12 inch sisi. Into bengizoyicela ngoba mina anginalo ulwazi lezi zinto mhlambe nokhala nani. Mhlambe masingahlangana ngikunikeza imali then ngizobe sengimxhumanisa mina nawe uyena ozoyilandela yabo ozoyikhethela ukuthi ufuna ini. Ngifuna kodwa ebizayo nje. Cash wena ufuna ukuthenga ngocash? Ngifuna ukuthenga ngocash mina sihlangane nje ngikunikeza ucash la uzosasihlangana khona then bese sengiyazi ukuthi mina ngishiya imali. Then mina ngizobe sengithi mina akeze kuwena then uzobe seyikhethela ke yena ngoba mina ngizazi lezi zinto ngizothi ngibuya nento ngibe nento wrong. Yabo ngicase ngalo nje ezobalo. Yebo number yami. Ngizokusendela khona i-location la uzongithola khona. Okay ngiyakwazi lapho ukuthi kube manje ngoba angihleli kakhulu ngala eThekwini ngoba ngifuna ukuhamba kahle kahle bengifuna kumsurprise ngithi akaye endaweni ethile yabo then uzobe sefike sethola iweave. Okay ayikho inkinga. Alright ungisendela mali location khona ngizosondela so 3000 angithi. Yebo ngicela inch. Ya ngicela ukunikeza ucash kodwa nje iweave ngicela unganginikezi ngeke ngizofika nginikeza ucash mina manje iweave yena uzoyilanda ngizomtshela ukuthi eyize kephi wena ngixhumanisa nawe. Okay ngiyabonga. Ngifuna ukumsurprise. Alright. Ungisendela manje ke location. Okay ngiyakusendela manje. Alright ngiyabonga. Number 1. Manje sothi mana ukuthi uba useChina. Hayi. Shawona manje ngisabona banamanga. Umngani uthi umngani othelo useChina. Yena umngani uthi usegoli. Ayikho. Yabo uthi babo kuyisitori sabo sihlangana lo indaba bathi phoma eseChina kasho ngani ukuthi useChina. Ukhona. Usho ukuthi ukhona manje ngisende location. Bafethu akulula kakhulu lo daba lo la lokho nzima bafethu. Njengamanje ngilinde location siyakhona ngqo lapha. Zinzwile uthi ukhona uzokusendela ilocation ngekhona ngoba ufuna uphinde nama ngiscam kanti akazi ukuthi hayi sengifikile ngizoyiqeda yonke lento sinomzwa lento yakho ucathi usaqhubeka nezicam ngiyathemba la khona uyajabula uyagiya kanti hayi lutho kufika egcineni manje la siyasuka nje yangena location siyasuka nje siyakhona ngqo bafethu cela nambe nathi ke bafethu nathi njoba siyakhona la siyabonga ekhona ke la usesingithola ilocation ungisende location isibeka la ngqo ithi wona lo mbuzi lo
so sesifikile-ke manje njengoba besithembisile ukuthi sizothenga iweave ubedana ngithumele i-location ngokushesha so sisebenzisa yona njengamanje wona umuzi lo sesisize kona ayiqambi kamangi location yabo ikhona sikazeke sageja nangelilodwa ilanga yeah lesicela njengamanje cela ulawuleke mofika lapha siyazi ukuthi ufuna imali yakho ufuna ama-weave akho manje manje usayifuna ne-weave ufuna imali yakho yebo sicela ulawuleke-ke njengoba masifika laphana so bafethu asingeneni manje sami sizosebenza abeke sesikhuza wena lapha sambeni bafethu khona la hey abukhuluma hayi no ozokwehla bakhuluma kodwa what if makelo asikali la sinoke la ngiyabezwa abantu abakhuluma la noma i-back yini i-back ngathi sedaningi ngapha kodwa bakhuluma ngale sambeni manje kuzovela nina qale nothenga noma sese hey masenetha kanjena kuzoba wrong hayi chomulana hawu kunjani Chomu usegoli sawubona sisenjani manje ngoba ngilokhuza kodwa Chomu nini wathi okay fine kwenzakalani uthi uyena lokho bengixhumanisele ngiyamangala mangimfica lana ya sisunjani thina samankentshani ke sisi ukade uyena lo uyade ngifanda usegoli lo kade usegoli indaba sisuqa manga uthi usegoli no ngisendleleni egoli no uthe wena usegoli uthe wena usegoli still usaqamba manga namanje uthi usendleleni kodwa la Chomi ngiyasifuna izinwele zami. Okay fine relax inwele zakho Chomi ziphi inwele zasisi sisodayisayo lapha kwakhe endlini hawu manje usoyafika uyalwa namakhamera kwenzakalani Hello wena uyamazi usisi sisayi odila akafika kuze manje kusukela ngoSeptember nawe usufuna indaba zama-weave wena ubhizi into inithi ama-weave akafika kube manje ama-weave afika kuze kube manje behle simtshela kodwa ukuthi sendleleni yena uyalinda because baningi abantu abafunayo wena wafunayo manje wayifaka nje imali usayifaka imali kodwa uyiwethi njengamanje iphinto ethi udayisa ama-weave icela imali yami ungcono yes iphipho uthi udayisa ngama-weave akhona ama-weave akhona kodwa akuyona le lalela la hayi Chomi ngeke ungazodlala la sizocela iweave iphi iweave kasisi hayi Chomi ayikho yakhe ngicela nami ngikhuluma isendleleni iwave baningi abantu abawodwa ufuna manje awukwazi phela ukuthi okay iphi imali yakho sesizolanda imali-ke manje sesizolanda imali-ke manje asisafuni kwa-weave leyo yes sesizolanda imali-ke manje indaba nishuthwe ufuna kwenzakaleni ufuna kwenzakaleni wena wesisi njengamanje sifuna imali kahle kahle sifuna imali lalela ukuthi kwakho thina sinamsebenzi naleyo nto leyo asinamsebenzi naleyo nto sofuna imali indaba makuwukuthi lento le ilegit makuwukuthi legit lento indaba ungafuni ukuthi ishuthwe indaba ngoba vele masishutha nje manje sidayisela umsebenzi wesisi uthena ngithi uthi ayeza phela ayeza nini wena usukhulumani-ke wena usukhulumani-ke wena uqamba amanga wena wathi usukhuluma vele manje nibona asinendaba uthi nje asinendaba uzoyithola nini pho lalela khuluma nechomi yakho ngifuna imali yakho ngoba seniphethe yes
Ngiyawucela. Mina namaqola. Ngoba Sefuna imali, sefuna phela manje manje. Siyayifuna imali. And futhi amawuva uthusi sifuna yonke futhi. Ngawufaka cash ngazofaka kusondela. Yindaba nidlale ngabantu. Ayidlali ngaba abantu ukuthi ithathe isikhathi eside le. Baningi abantu. Nimtshelanga ngaqala. Yes. Why ningamtshelanga? Angise nimtshelanga ukuthi Sifuna labathisi lo ngoba uyena phela uhamba. Yindaba nimtshelanga ukuthi ngithatha isikhathi. Uyahamba, uyazi. Umtshelanga Uthina unamanga Thomi. Mina ngitshela ukuthi thatha 4 months. Uthatha isikhathi. Ye wena usiqamba manga wena uqamba manga too much wena. Wena indaba uqamba manga wena. Kumina udayisiwe kwaphela imali angisuyinikeza usizo. Yes, kodwa manje awumtshelanga ngani ukuthi ama-weave athatha isikhathi. Why ungamtshelanga? Ngifuna imali yakho kuthi ngimtshela uthi njengamanje sifuna imali-ke njengamanje. Okay, ufuna imali zokhipha le wini. Lalela, angithi imali. Ngeke uzekile Hey wena sisi, yini inkinga yakho? Wesisi wena. Yini inkinga yakho? Lalela. Uyinikeza mina kwa-account yami. Wena onginezi-account. Wena owamhlanganisa. Imali yami. ngithe uzoyithola imali yakho kodwa hlukani namakhamera uzoyithola. Sifuna Hoyibo. Sifuna manje. Sifuna Manje yini into ekulisayo wena? Ususinika attitude. Inina niza nge-attitude. Lalela la, mina ngizokukhumula yona le weave. Yes. Ngizokukhumula yona le weave. Sekwanele manje sebhekeni lami. Lalela. Sebhekeni lami. Sebhekeni lami. Sala nsuku Asinamsebenzi lakho into esiyifunayo la imali. Wena uhlangene nalo. Nina ninamaqola nenamantombazane abantu besifazane. Imali so sifuna manje. Namaqola nabantu besifazane nina. Wena into abakutshela ukuthi izodile usiza nabantu Njengoba uthi ushoni. Hey ukuthi wena namanga kakhulu wena. Uqala uthi usekhona uqamba manga. Wena namanga wena. China wena. China njengoba ulawo. China wena. Besendleleni ebheke khona. Hoyibo. Hey mhlola. Lalela la. Cela imali-ke njengamanje. Ngizoyithola imali zohamba uyitholile imali. Phela Malehlisa umsindo. lalela asozwa ngawo. Asizozwa ngawo. Fanele. Asizozwa ngawo. Kufanele phela kushintshele. Asizozwa Kufanele ngawo. phela kushintshele. Angisubo lokhu uxhumana elokhu ecommunicate ukuthi kuhamba kanje Chami wena wamfakela wena kodwa Chomi siphelini umuntu ubefaka izinto uyithengephi ngizokutshela as my Hey friend wena ngathi amanga ningangikhombi hayi phela ngizokukhomba anandaba thina ungasitsheli thina ukuthi asihlangene thina namadoda akho wena sizindaba uzenza msulwa wena indaba uzenza msulwa Akekho msula ingakho uma ngithi mina somnikeza imali yakhe ngoba engasayitholi. siyifuna manje thina imali Ngizoyithola manje. Sinike phela Ngizoyithola manje ehlisana umoya. ngihambe ngayitholanga imali yami la Chomi okay uzokulokhuzela ke ku-account Hayi manje phela ngayisenda manje. Senda manje phela imali. Hawu. Namaqola. yes Nayi sengisendile. Angithandi umuntu uba nento ayithandayo. ungazongijwayela Nangu usefakile. hayi bofela ukhuluma into ongayazi mina yini wena sisi wanenkinga ngaka nje yini inkinga yakho hey lalela wena yes Asinese izandla zakho, muzi izandla zakho yes kulento. hayi ukuthi uyangidina lo sisi Sefakile imali. la uyangidina wena ungijwayela kabi uyijwayela kabi Wosumpheza uyiqola wena. uyiqola wena kufanele yes ungaphinde bathi Lo. lo ngoqoqela ngisho umndeni wami ukuthi Sambeni. after sengiphila nawe isikhathi esinga futhi angithathi sekho wena how hawu kanti kunjani esekwini hayi bolaba nampa bolaba mfethu Guys ngiyabonga mana msengitholile bayifakile. Ngiyabonga guys kakhulu. Ofisi ngibonile. Ngiyabonga kakhulu. Kanjani? Sikwazile ukuthi sesekwazi ukuthi ayithole imali.
So nawe mfethu osikemini mfethu uqhubeka usibhalele mfethu sofinyelela kuwena. Yabo unenkinga sibhalele usichazele inkinga yakho sofinyelela nabantu siphinde sikusize futhi. Ungathini nje umuntu njengamanje lapha ekhaya wonke umuntu olalele ngathini? Ngingathi ngicela okokuqala siyeke indaba zomathenga online nabantu esingabazi futhi ithemba lami libuyisa Mankentshane angisizile ngoba bengasazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Ngoba efonini bebebamba amafoni belokhu bese nje kuyahlehla ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi niqhubeke nilandele Mankentshane ayanisiza. Thank you so much. Siyabonga.